abantu benibasendela ama message basibuza about a lot of things that are happening eMsunduzi. So bengizocela nje ukunibuza directly from ukuthi abantu benibabuza ukuthini. Bathi ama transformer since omunye ugesi ungaphansi kwamasipala wa 29 endaweni yasesiphawu ayina gesi nezinye indawo wa 34 uphelile unyaka ugesi awukho wa 23 enye indawo ngaphansi kwamasipala nasembali PP wa 17 sekuphela unyaka ugesi ungekho. Bacela ukubuza abantu ukuthi kwenzakalani yini inkinga lapho. Wa 29 wathi wakuzokhiwa izindlu from 2004 by Umpheme Construction owunikwe lo msebenzi as main contractor. Waphelela lapho lo msebenzi loyo. Athi inama bylaws kamasipala maqondana nama foreigners agcwele idolobha occupying ama buildings athathe indawo zabantu base South Africa zokudayisa. Abantu base South Africa banawo ama permit okudayisa kunikezwa abantu bokufika. Ikhona yini leyo nto leyo? Is that true? iPietermaritzburg si occupywe amaSomalian kakhulu kugcwele bona. Abantu bafisa ukwazi ukuthi benze njani abantu balana eMaritzburg ngaleyo nkulumo. Emakethe opposite office la Premier kudayiswa ama drugs lapho. Bathule bathini ngayo leyo nkulumo since kuyinto eyaziwayo. Bathi namanje singaphuma lana siyobheka ngaphandle khona office la Premier so first bathole bayodayisa lawo ma drugs. Umkhandlu uthola uthini ngaleyo nto leyo. And then ke on to ama reports lawa enziwe. The high vacancy rate in the infrastructure business unit. Kunenkinga lana because nikhala ngama services ukuthi your infrastructure is dilapidated, imigwaqo iyabheda, ugesi awuphakelwa kahle. Kodwa you've got a vacancy, a very high vacancy rate. You are supposed to have 1,040 employees. However, 607 are employed. That's in water and sanitation, roads and transport, mechanical workshop, and the project management office. Now, the question to you, Mayor and MM, I'm not sure to ngiphendula la ukuthi nikhala kanjani ngokuthi ninenkinga yokulungisa and upgrading idolobha ngoba sikhala ngokuthi idolobha leni li dilapidated liyabheda lingcolile futhi, when the people who are supposed to be fixing those problems and baqashile nina futhi, so you are presiding over the issue of not hiring abantu ekumele ngabe bayalungisa leyo nto. Inkinga ikuphi? Okay. Masobuya for second round ngapho. Usazobuya for second round? Ayasobuya siphelelwe isikhathi. Qhubeka. Okay. I'll give you 30 seconds uvale. Okay, I would like to echo the sentiments of my colleague Ngale. Okay, what we do not accept the answer from MM that they do not know what to do. Ngale ndawo lengcolile and the dilapidated infrastructure njengoba bethe MM akazi ukuthi uzoyithini leyo nto leyo. Uma kuukuthi niyahluleka ngicela nisikhanyiseleni Mayor MM ukuthi siyahluleka bafowethu nethimba lonke leni eligcwele la ukuthi cha lokugcola kwedolobha inkinga yalabantu abangenazo indawo zokulala udodo ogcwele indawo iyasihlula ishoni ukuthi njengendlu efike la izo representa umasipala siyahluleka. Siyabonga. Ivalizwa ke